Sanibonani balingani Mapungu namatshitshi. Igama lami ngingu Spooky N isiZulu. Masiqhubekeni nokufunda umbhalo wobuciko obizwa ngelokuthi wubhuku lwamanqe. Sifunda isigcawu sesithathu. Sifundeka ngalolu hlobo. UNkululeko unomngane wakhe uMaqoma obemile emlinde ngenhla komgwaqo. Uza uyagijima ubuhefuhefu nje. UMaqoma ehleka. Weza usugijima kangaka mfowethu uxoshwa yizinyosi yini? UNkululeko ehefuzela ehluleka nokukhuluma kahle. Athule nje aye kancane ahlale phansi athi ukubuyisa umoya. Mfowethu Ungahambi wethusa abantu ngenyoka efile, ikakhulu abantu abadala, bese ucabanga ukuthi badla iqhude elifile. Hhayi bo, lesiya salukazi ngiyasola sancinda odengezini lopelepele wamaNdiya. Akumalangabi kuyavutha nje. Ngiyabona naleli khehlana lenkosi liyasutha isibhakela. Angikaze ngibone umuntu wesifazane onesibhakela esibanzi kangaka. Akusandla yihalavu le ihalavu phela leliya. Bahleke baze baqethuke. Maqoma eqhubeka nokuhleka. Qha mfowethu akusho wena. Kubonakala ngendlela obugijima ngayo ukuthi udlokodle imamba emgodini wayo. UNkululeko esholo phansi. Yimamba enophaphe ekhanda uqobo lwayo. Ngiphume ngesamagundane nami sengibona ukuthi isingimele ngenhla ngeke ngisayidudula ngalezi zindukwana engihlome ngazo. Sengingabe ngizibizela iqulo leminyovu. Hheyi ntanga kepha ngibadelelile uyezwa? Isalukazi lesiya singithusile ndoda. Bengibona kahle ukuthi ngizobuyela ejele uma besike sashayela amaphoyisa. UMaqoma ebutha izinhlonzi. Bese kwenzenjani manje? Pho ngenxa yokuthi uphume ngesamagundane selugobile uphondo? UNkululeko, Okungithokozisayo wena mfowethu, sengiyihlomile kanti ngikwazile ukuhogela umkhondo wale nyamazane kuthiwa isePhumula Section. UMaqoma, Njengoba uze ugijimisa okwempunzi nje, ukwaze kanjani ukuhogela? Kanti ingathi beselikhiphe umzansi nje. Nkululeko, Cha, akubanga nzima ngoba yingale nkathi ngisayidlokodla emgodini wayo bengitshela ngozinyo bulala wabo ukuthi useganiwe kanti usephume owakhe umuzi usephumula mina ngizobheda nje. Ehleka kancane. Uzwani-ke mfowethu? Kuthiwa ngidliwe ngabashuki. Kuthiwa amaphoyisa alapha izinhlanya ezinjengami. Ahleke kancane, abheke phansi. UMaqoma abuke phezulu esibhakabhakeni. Manje sekufanele siyofuna lo muzi kaThamsanqa. Pho sizowuthola kanjani ngoba kasilazi ikheli lalapho iqube khona le mpungushe? Nakhona uma sifika siyongena ngaliphi ngoba kungenzeka ukuthi uselihlonzile ishisandlu elimbeletheyo. Nkululeko, Yiqiniso lelo ntanga. Kufanele singathatheli izinto phezulu. UPhindisiwe yena ngimthole lapho emncane khona. Kuhle ngoba ngamtshela kepha waqoka ukwenza esasingavumelananga ngakho. Wonke lo mcebo usezandleni zakhe. Asho efunga eshikisha izandla okomuntu ogodolayo. Ngeke phela. Uma kutholakale yena iyobe ibambe ngakho. Maqoma, kufanele uqaphele ndoda yamadoda. Phela akudlalwa manje, kusemphandwini wezingonyama lapha. Kufanele ucabangisise uhambe ukhetha amabala ukuze umphumela ube nezithelo ezinhle. UNkululeko, Yigama lelo mfowethu. Uyabona nje kufanele sizongame okwengulube icathamela inyamazane. Engikwaziyo nje ukuthi kuyogcina mina. UPhindisiwe njengoba ebugayile uyobuphuza bungahluziwe. Ngifuna ukumbonisa ukuthi nochakijane zike zimeqe kanti ujwayele zeqa abanye, asho enxapha esukuma edonsa umngani wakhe ngesandla. Maqoma, kufuneka isu elinohlonze ukuze ukwazi ukuthola okungokwakho. Ungeke wasebenzela ubala yonke le minyaka ubhadle ejele ngobala nje? Nkululeko. Kwafa umuntu mfowethu kungakho ngingephikisane nalomzansi oqhamuka kabi. Kufanele ngishayele phansi. Mfowethu ngibadelelile phela labaya bantu. Kufanele ngilalise umhlwenga. Liyothi lapho liqubuka igagasi kuyobe kuyizinkalo osebeni kuphindisiwe. Kuyilapho ngiyomphonsela khona intambo ngimdonse uma naye ezabalaza ukuzitakula kulolu bhuku. Impilo yakhe iyobe isezandleni zami. Ehleka kancane, kubonakala ukuthi uzishaya isifuba ngalokho akhuluma ngakho. UMaqoma, Uyazi Nkululeko nginesu, kunganjani ubonane noKholekile? Uyena engibona ukuthi unethuba elihle lokusondeza le ngcebo, ezwe umoya wakhe uxokozelela phezulu. UNkululeko, Qha, asingamfaki okwamanje uKholekile. Kwesinye isikhathi angasuke ayone yonke le nto. Phela ungakhohlwa ukuthi babezwana kanjani noPhindisiwe. Izinto zabantu besifazane ungeke waziqonda, ungaloku uthi isabambe ngakho kanti usubisha obhukwini ungazelele. Umaqoma. Nkululeko, ungaloku ucathamisa okonwabu ngoba isikhathi kasilindi kasilinde wena. Kufanele sisheshise siqede kusakhanya nje. Phela inkonyane ikhethwa kusakhanya ndoda, kuhlwa ngomnyama. Ethi ukuphakamisa izinyawo. UNkululeko. Ukushawuzela kungesize ngalutho ndoda. Ngoba iphutha elincane nje siyogqiza amasongo kaSigonyela. Kungangcono ngithi ngihlihla ejele ngibe ngazi kahle ukuthi umcebo wezithukuthuku zami uyisangcobe engingasophinde ngisiphucwe muntu uma ngiqeda isigwebo, ehleka. UMaqoma, Manje uthi kwenziwe njani? Ephenduka ebheka ngakuNkululeko. UNkululeko, Inkomo kayihlatshwa ngomkhonto owodwa. Kufanele ngiphindele kulowaya muzi wakwaMathonsi. Phela ibhubesi lifa lizendlalele liwubekile umyocu. Kufanele ngikhombise ukuthi ngangiqinisile. Ngiyazi uma ngibuya okwesibili bayocabanga ukuthi ngizokweyisa futhi kanti qha ngiphethe ubufakazi engangibuthembisile. Bayoqala bangilalelisise kahle. Kuyilapho-ke kuyoba lula ukugadla okwebululu selifudumele emuva kokushazwa ngamakhaza, ahleke. Umaqoma ngokumangala. Bufakazi buni lobu okhuluma ngabo? Mina kangiboni kungumqondo ophusile ukuyoziphonsa emphandwini wezingonyama zibe sezicishe zakuqhobozela. Uyothini usathi usadlisela kanti abakwasidlodlo bakulinde esangweni? UNkululeko ngokunganaki, Cha phela nabo kufanele bachaze ukuthi bengibulele ngapheka umuntu yini. Kufanele balikhombe iziko elibaselwe le mbiza egxabhayo. UMaqoma, Ungazithatheli phansi izinto mfowethu, nedlozi ligida libuye nganeno. Engingakuqondi kahle kungani ungamane uqonde nje emzini wakhe uPhindisiwe uyeke ukuhluphana nabantu abadala. UNkululeko, Uyabona Maqoma mfowethu, ngiyabadinga laba bantu ukwenzela ukuthi uma le nyamazane isixoshwa ngamabhubesi ibalekele ngalapho kucushwe ngakhona. Kufanele nakanjani bayithenge le ndaba. Ngenzela ukuthi balibale ukubabaza bebuzana ngemvelaphi nekhambi lokucima lo mlilo. Umaqoma ngelokukhathazeka. Siyobona sekuqoqwa. Sebefike lapho kufanele behlukane khona. UNkululeko emqinisa idolo umngane wakhe. Ungakhathazeki mfowethu, le ndlela iseyinde kakhulu. Kufanele kudliwe amathambo ekhanda. Izinto kufanele zenziwe ngobukhulu ubuciko ukuze ziyaqala ziyaqhuma umuntu abe esengaphesheya komfula. Ngifuna ngiyaqeda ngibuyela phansi emahlozini ezintaba zakithi lapho ngiyohlala ngizinze ngifinye ngendololwane. UMaqoma, Mina manje phela nami ngiyobe ngisebenzile. UNkululeko, Nawe uyobuyela kwelakini eMakhabeleni. UMaqoma, Sengabhunguka ekhaya, ngiyethemba sekwasala amanxiwa. UNkululeko, Mfowethu, ngibona kungcono sibonane kusasa. Ngizofika kuwena ngesikhathi sehora lesibili. Kufanele sithulise izinsukwana sihlolisisa kahle isimo sale nsimu yethu esiyovuna kuyona ezinsukwini ezimbalwa ezizayo. Angithi kwasho yena uPhindisiwe ukuthi ngize nephrojekthi uzongisekela kuyona. Ngitshalile, ngahlakula maqede ngathelela izithombo, zahluma zaqhakaza. Sekuyisikhathi sokuvuna-ke lesi. UMaqoma, Kangisamethembi lo muntu wakho. Angasidonsela amanzi ngomsele njengoba azi kamhlophe ukuthi isivumelwano akasigcinanga. UNkululeko, Ungahlupheki Maqoma, uyosigcina ngenkani. Senginalo icebo engiyolisebenzisa ekumphoqeleleni ukuthi asigcine leso sivumelwano. Asihlukane nsizwa yamabutho. Bobabili bexhawulana. Isiyobonana kusasa-ke ntanga, bahlukane. Siyaphela isigcawu sesithathu. Nansi imibuzo elandela lapho. Ake uyibhekisise uzame nokuyiphendula. Siyabonga mfundi, siyabonga thisha. Ningakhohlwa ukusubscribe.